isitshele sishonele asesabi umuntu futhi okwesibili siyahlonipha kuphela sihlonipha umthetho wenkantolo azike uzokhosoza lapho umuntu nazi ukuthi abantu lena babe babona inkantolo basho baba bakhosoza bake babona iphoyisa bakhakhazela iphoyisa malibhedla letshe liyabheka abashushisi laba noma ngagoma amajazi noma ngaba mbele noma ngaba yini ngibhedla niyabheka into ebalulekile hlonipha umthetho nemali isebenze ngomthetho ingachemi okubalulekile-ke njengamanje nganza kwethu akuhlaliswa akwazi ukuhlaliswa inkosi isikhathi esizayo okwesibili ungahloniphi ukuthi kungabe khona umuntu wenkantolo ochazayo ukuthi kumiphi dileyswa yini labantu ababoshiwe bayayithola ibhayili noma bayitholi noma sihlaleleni sikonile lapha abantu bengadlile kusukela ekuseni ukweyisa kwakhona lokho nisijwayela kabi asikwazi ukuhlonishwa elamandiya athatha umhlaba singahlonishwa amaphoyisa siphinde singahlonishwa ney'nkantolo kuyicala lokwakhona lokho enikwenzayo kuyicala ngoba umuntu uyayifona umuntu asona isilwane nesilwane siyakhulunyelwa uma ngabe sekubonakala umuntu esiphatha kabi awukwazi uzivalela la igoqweni iphendula inkantolo kwekuyigoqo ley'ngulube nifuye ingulube la inkosi yethu ikhona phakathi kwethu kuyicala lokho kuyicala lokho ubani umuntu aphethe la cela nimbize ngokushesha umuntu ozolawula lesimo ubani siphume esandleni ngoba ngempela sokugcina siphume esandleni sizophuma nje esandleni sizophuma esandleni President.